Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Into anase kings batsumtimantu mabuyo bampolunyu hlase. Upodla manzi abafokasane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami. It's a Kimberly King. Asingene Musa. Singene. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Into anase kings batsumtimantu mabuyo bampolunyu hlase. Upodla manzi abafokasane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumjolo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthela itswayi phakathi. Sanibona. Ninjani? Afethu imani xa unibuza afethu. Kade nginibonini. Lokunamba no2 nilandelani. Niyathandana yini? Yebo siyathandana. How? Yebo siyathandana. Siyathandana mina naye. Kade nginibone nina phela nina ngithi ngiqala nihamba ngale kule main road ngale. Nginibonile uba igama lakho nesisi wami. Mina igama lami Amanda. Amanda. Yebo. Wena sisi wami? Precious. How imani bafethu ayika okay mina igama lami nguJinja yabo ngihamba nabangani bami so mina kune show engiyenza yabo le matshola ku YouTube yayibona leyo nto so ngihambe ngibuza abantu ukuthi bayathandana yini imani mfethu ngifuna ukubuza so wena siswami uqale nini ukubona ukuthi unama feelings for yena Ngaqala kudala maybe sina 2 years isidola manje silanda 3 years. and ikhamba kanjani mhlawumbe abantu in public mabenibona njengoba nisekasi nje lana how do they behave mhlawumbe benibona no2 Aba believe kulento ama lesbian. yasipana Yeah. wena siswami yini oyithandayo ngaye Oh, ngithanda personality yakhe. Yebo umthashabu. Si right nje mina naye. ni grand Yebo. uthe uba igama lakho Precious. Amanda. Precious no Amanda Yebo. so hayibo we Precious awukazi usole mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ke sekukhona abanye ulokhuzana mhlawumbe wena abantu mhlawumbe ayitika nabo mhlawumbe uyamthemba Precious. Yeah. Angithembi kulamalanga nje kusesediwe ibenga khona before. uke wakhuluma kodwa nayo leyo nto Yo, kunini nikhuluma naye but uyamthanda ne Yo, kakhulu. Ngiyamthanda. ngithanda the fact ukuthi uyamthanda wena siswami wena ikhona into mhlawumbe onokuyibona mhlawumbe ayenzayo ongayithandi or ekusolisayo mhlawumbe because ayikho ne uthemba yena nto uyamthanda Yebo ngiyamthanda. awunyakathandana nini Yo, kabuhlungu siyathandana kabuhlungu but hey. Yo. ngicomake mfethu ngicomake mfethu awume hawu ima wo hayi nina none ngichaza mfethu ayingichaza hayi But umntama yangithembisha ngicela yo manje ngangisiza nje funa. Yasizani thina ngothando ngezothando la mina nje ngifuna abantu bajabule babe happy othandweni asizani ngalutho so ngicela ukubuza nesisi wami ke njengoba ubona ngathi kunezinto ngathi ziyaleka uyayibona kodwa future between you two Hey, but manje angisayiboni bengibona before manje manje yindaba ungamtshela ukuthi awusamthandi ke mawuthi future usayibona lokuyalandelela ngithi la ngitshela ukuthi ngithanda uthe uzoza nakithi letha amalobolo. hayi boni hayi ndiyadlala Hayi but mina angiboni nje future naye. awuyibone Hayi angisayiboni bengibona before manje. hlukanani ke But ngiyamthanda ngkhona. manje indaba ucomplain kodwa futhi uthi uyamthanda Hayi but manje ngibona ukuthi sengizophuma sengikhathele kimi. wena siswami uyahlala umuntu wakhe ekhuluma ngawe kanje Hayi mina ngizohlala ngoba ngiyamthanda. ne and wena uloyal kuyena ne Ngiloyal ukuthi angisayingeni. okay siswami it's sibone okay angisho lutho angisho ukuthi ngizokwenzani nani I'm not a messiah lana or something yabo mina nje ngu-King Ginger I'm just a street lord nje yabo le nto le so wena siswami ithi senza kanjena kunenshani esinokuyenza thina la show yabo ekuthiwa i-loyalty test i-loyalty test it's whereby we switch phones for 60 seconds wena siswami unike umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi acheck ukuthi wena ukhuluma nabo bani ku WhatsApp mhlawumbe ngoba uthi akakuthemba ngithi and wena uthi uyathembakala ngithi so sizoshintsha amafoni and then sibone ke ukuthi ngempela siyathembana ngithi okay it's about that time couple switching phones mntanami ngicela ngifone yakho siswami ngiyabonga ngicela yakho mamazi awu wayithela ufishi enhlanzini bathi alolu thanda lukhulula it's about that time couple switching phones mntanami it's going crazy it's going bananas ngizocela ungena la Okay. sho siswami yehlisa umoya yabo wena ngithi uyayithemba wena Yeah, mina ngiyithemba kakhulu.
Ne? Yebo. Okay. Now uyayithemba ngithi mamazi. Yebo ngiyayithemba. Kakhulu. Kakhulu. Mina ngiyakuthemba wena yazi. Yazi mina ubani umuntu amthembi? Ubani? Uyena. Mina? Yeah. Oh mina ngiyathembakala. Ngiyathembakala ne? Kakhulu. Okay. Sizoqala ngefoni yakhe. Mina nawe sizoqala ngefoni yakhe siyicheck. Ifoni yakho kulama phone sis. Ile, cela ungivulela yona. Yayazi network. Akunankinga. Nankinga. Cuma babela. Alrighty. Asize. Bek WhatsApp yawazi ngokuhlala lapha. Niyiwo lo. Alright. Alright guys, we are on WhatsApp right now and we are about to type the trenders. Type for me there. I love you kusearch. Abakushayelini. Mina bangishayela but ngimthola. Uthola ba wena? Ngithole yami kuphela. Makuvela wena sesiwami usho ukuthi uwe because ngifuna ukukubona. Yabo. And uma ungavela uveli. Yimi. Delete ke lapha. Cela ungithaphela uthi I miss you. Akuvela mina kuphela futhi. Savelelo. Ngithelile. Washa. Cela ungidelethele lapha ungithaphela uthi sex. Mhlawumbe makuthi uyayimisa. Vela mina futhi nakhona. Ey yabona ke. Ngithelile. Cha ngisho ngolutho angisho lutho. Hawu ngicela ungidelethele lapha ungithaphele lapha uthi I miss you. Ufake ilokhuzana iheart. Sivela ba. Vela mina futhi. Yimi one engivelayo. How do you feel? Ngihappy ngoba ka-cheat. Ngicela ungiphumele lapha. Ngicela ungiyela ku Facebook. Ungene kuma Messenger. Ungithaphela futhi uthi I love you. Eyami kuphela evelayo nakhona. Awu umqale khona yini? Nani sensendelana nangapha na nesicefe nini? Hawu. Basendelana ko Facebook I love you or yini nisebenzisa yini free mode manje ngena data. Yebo sithi. Yeah. Yeah, free mode phela. I can't wait to bheka yakhe. Yo, angimthembi shami. Hawu. Uthi ngithayiphela nesosami ngadlule ukutype lana. I miss you. Okay, could I call those? Sex. Una Instagram? Uzizwe njani ukuthi umuntu okuthanda wena kuphela yena akathanda nabanye abantu? Ngijabule kakhulu ngokuthanda mina kuphela. Ngicela umuphi hug yothando kwamanje. You will never know. Maybe it's the last hug. Okay? Ngiyakubongela lezo? Ngiyabonga. Bamba sis. Okay. Phone yakhe ngithi. Yebo yami. Right. Kungivulela. Aw. Ayinaw right. Ngiyabonga right. Aw sasmile Musa ngicela ngimelanga la. All right guys, we are on WhatsApp right now and we are about to type the trenders. Please type for me. I love you. Sure, kuvela sibusiso. Aw siswami kanti imaqala uyavela usibusiso but awukafunda ukuthi ngena kuyo usibu. Simple. Ngena kusibu. Uthutha. I love you sibusiso. Okay. Ngithithela nosibusiso. Hayi cousin yami usibusiso. Ubani? Cousin yami usibusiso. Awayi kanti la eSouth Africa fethu abantu bedlane no cousin bodwa fethu. Yindaba fethu o cousin are the thing in manje. Cha umntana kithi usibusiso. Manje abantwana bakini yini are the thing yibo labeni bapha amakhekhe. Cha. Cousin yami usibusiso. Maye ukuthi I love you Maru. Cousin yakho. Okay. Maru kudala ama cousin wakho ngwazi wonke isibusiso ngimazi. Hayi awumazi ke yena. Imuphi yena lo? Omunye nje angamazi uhlala overseas. Akamazi. Usibusi ihlala phesheya manje. Uhlala phesheya. Okay, ngicela ungidelethele lapho kulokhuzana. Ngicela ungithaphela uthi I miss you ufake iheart. Uyamsendela ngithi nosibusiso lokho. Yebo ngiyamsendela. Sibusiso. Sibusiso futhi. Kanti wena usenda nini wena? Hey, angisazi. Kanti kanjani Buk im. Hey. Oh nawe. Naku-wallpaper sibusiso. Umntana kithi ngithi ngiyasho ukuthi sibusiso. Hayi umntana lo mfana lo mntana kini umntana nje. Yebo umntana kithi. Wena hey angisa-understand ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nesibusiso. Umntana kithi usibusiso sazi namanje ayikho into eyenzakalani. Asimfonele ke phela usibusiso ngesibone. Manje ngeke auntie phone ngoba semsebenzini. Siswami khuluma iqiniso mfethu khuluma iqiniso. Imani siswami ngiyakuzwa kwa wena uhlule. Ngona ngihlukane nawe sisiqhubeke nesibusiso. Vele busungasamthanda ngithi.
Cha khuluma iqiniso vele busungasamthandi. Kade uyisola lento kaSibusiso. Ngisola ukuthi hayi since ngale long weekend lo since ngifonele engatholakala since engalala endlini yonke le long weekend khona ethoka izolo. So ngiyabona ke siswami ukuthi uyalidayisa ikhekhe lo muntu uselipha uSibusiso ikhekhe lakho ikhathele ebhaloni. Okay. Siswami mina nguwena ngabe ngikhuluma iqiniso because uthi usakuthanda angakuphi chance but wena makuthi ngeke udlalela amathima u2 uye kumajita uphinde uye kumantombazane decide. Mina ngcono nami ngiyofunela umuntu ikhathele ebhaloni nami ufune ration. Ona usudinga ama outs siswami. Indaba ubungasho kodwa lokwenza ngathi mamzo yebo. Inkinga lokuthi bengimthanda bengafuni ukwenza into engenzayo but manje hayi amdala. Obuyenzela yena. Ngiboneke ifoni. Sisomcela ungibambele. Wena siswami wena ke uzizwa unjani njengoba esethi uyakushiya vele nayo ifonela umjidi. Ngicela isigqoko sami since ahambe ke. Qokhula isigqoko sisi. Mase ufuna ukwenza Esani? Cosmetic. Esama ngithi sengiyimi. Cha nawe uyajola manje wafuna into zakho ujola. Sengimali yami. Hlangana hayi siswami hayi isigqoko. Nyasha futhi abangilanga lashisa. Ngicela isigqoko. Okay, ilanga lashisa ngicela isigqoko. Ngicela ukuthi ngicela isigqoko ngihambe ke nami. Ubungasigqokile. Sekuyashiza phela manje. Wena siswami ngathi usamthanda imnike phela isigqoko sakhe. Esakhe phela. Ngicela isigqoko sami ngihambe. Angithi uhlula ukuthi ungelisane nwele cabanga. Kanti nje Hamba ufuna umuntu ozoyenza isinwele ke. okay ngizomthola sisethena inkinga. Alright akunenkinga ngizomthola umuntu ke qhubeke noSibusiso wakho. Nawe uzoyifonela uSibusiso wakho. Nami khathele manje. Khathele ngiyamshiya ke ngizoqhubeka noSibusiso nami. Oh vele bengijola vele noSibusiso. Yamuza ke. Yamuza sekuyavuma Khathele manje. ebhaloni manqamanga hayi. Oh, alright nami amelo ngiyofuna iration phela ngikhathele nami ibhaloni. Akuningi phela it's okay. Qhubeke noSibusiso wakho ke. Ngiyakushiya ke. Alright. Ciao. Sha. Wena siswami uyafeba wena. Waye bungamtsheli kwasekuqaleni. Sengikhathele uwe. Pho bungamtsheli ngani ukuthi awusamfuni? Uyamuzwa naye ukuthi ubesho kodwa uthi asakufuni. Ngisabi kumtshela. Bye bye. Ish. Manca. Paloni. Fune ration. Bebenzani? Bebenzani? How? Uyenzelani into ozophinda futhi uyiyeke uphinde uyikhumbule. Yekani kuba ama fake amalokhuzana. How? Ntelela abantu abangempela abamalokhuzana. How? Ayinina. Why nenza kanjena? Ngikhumbile iration. Ngikade uzotshela mina. Kade nihamba nobabili niyathandana. Ni fake nina. Thanda izinto. Spibily King. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi.